umuntu, ngiyasaba kumuntu obambelele kwimbuso yesikhashana, ngiyasaba kumuntu obambelele kwimbuso ebhubhayo edlulayo. Ngoba uma ngabe yonke imbuso umuntu abambelele kuyona, whether usesontweni noma ngabe ukesontweni, yonke imbuso obambelele kuyona uma ngabe iyadlula, shothi iyodlula nawe. Ngcono ubambelele kuJesu Kristu. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi kaShabangu. Siyabonga futhi siphinde sahlangana sokhuluma nje indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye lana, siyafundisana, siyakhulisana, siyakhana ngokusizwa nje nguNkulunkulu kukho konke. Akekho waziyo nami akukho engikwaziyo, kodwa konke kwaziwa uNkulunkulu. Nami ngikukhulumayo ngikusizwa umoya oyingcwele, ikhona lokho engikukhulumayo. Ake sifunde ke namhlanje incwadi kaMatthew chapter 4 la ku verse 17. Ke sibheke nje lelo verse lelo today, Matthew chapter 4 verse 17. Ngiyazi ukuthi iverse lelo lijwayelekile kwabanye abantu, lijwayeleke kakhulu. Mhlawumbe futhi ungalibuka ulithathe kancane ngoba nje uthi okay lelo verse I know ngiyalazi likhuluma ngokuphenduka. Anyway, ithi ngishintshe i-channel. Cha, ungayishintsha i-channel. uNkulunkulu uhlezi ngakhuluma ngeverse elilodwa, kodwa kuphuma indaba eziningi kulona lelo verse lelo, because angeke size simqede uNkulunkulu mkhulu ngendlela eyisimangaliso. Itlana ke uma nje ngifunda ngo-New King James Version ithi, from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Ithi kusukela ngaleso sikhathi uJesu waqala washumayela, he began to preach. Shuthi wayeqala ukushumayela. Waqala ngaleso sikhathi washumayela. Wathini uma ngabe eqala eshumayela? Wathi abantu mabaphenduke, they must repent. And uyaqhubeka mayeqeda ukuthi they must repent. Uthi for the kingdom of heaven is at hand. Uthi ngoba umbuso wezulu ususondele. Kukhuluma uJesu la owaqala ukushumayela ke at the age of 30. Uma ngabe nje ulifunda iBhayibheli uyathola ukuthi wazalwa ngesikhathi azalwa ngaso, but yakazange ashumayele at the age of 10. Yakhumbula at the age of 12 years lapha akahlangana khona nempunga lapha yana kubhizi kudingidwa indaba yezwi. Bazaze zamangala impunga ukuthi lo mfana omncane kangaka kuza kanjani understand ama scriptures ngalendlela, ngendlela ayambulelwe ngakhona uJesu Kristu. Even though Jesu at that age ebonisa ubuhlakani uNkulunkulu amphe bona, noma obukuyena ngibeke ngaleyo ndlela, ebonisa ubuhlakani obukuyena, but akazange athi sengibiziwe ithi ngivele ngiqale ngishumayele ngibonisa ukuthi ngumfundisi. No, wayevele ebonisa at that age of 12 years ukuthi vele yena ubuhlakani obukuyena buyisimangaliso, akuzele emhlabeni kukhulu, but he didn't begin to preach. Azange azaqale ngaleso sikhathi leso. Kwaye kwafika u-age of 20 ephila nje nabo nje abantu ngaleso sikhathi leso. Lithi iBhayibheli wafika ko-25, but waqala ukushumayela at the age of 30. Cabanga thina uma ungakusibhekisise kahle, once kwakhona ubuhlakani obuthile ngathi siyabuthola, once kwakhona ubuhlakani obuthile ngathi siyabuletha ebantwini, abantu basebebuzule lobo buhlakani babe like wow, ubuhlakani obungaka. Hey, uyawa understand ama scriptures man. Thina ke sigijimele ekuthenini bese sithi sibiziwe, sigijimele ekuthenini bese sithi siyoshumayela, sigijimele ekuthenini bese sithi mhlawumbe singabashumayeli or singabafundisi, bese siqala sivula amasonto because of ubuhlakani nje lobo obuthile osuke sebuvelile ngaleso sikhathi, noma isimangalise esithile uNkulunkulu akwenzele sona ngaleso sikhathi leso, bese uyagijima soyothi hayi ngibiziwe vele ngumshumayeli. Nabantu abaseduzane nawe bese nabo bakutshela ukuthi hayi ngempela cha ubiziwe mhlawumbe futhi ngumprofeti noma umpostoli noma ngabe uyini, but ukhona okufanele sibukele kuyena ogama lakhe loJesu Kristu, ongazange akuphange, ongazange akugijimise konke lokho. Walinda until kwaze kwaba isikhathi esiright. Nathi uma ngabe singake sifunde ukulinda until kuze kube isikhathi esiright. Isiphi isikhathi esaba right for uJesu Kristu? Walinda until kwafika isikhathi sokuthi abhabhadiswe. Uyakhumbula ngesikhathi ebhabhadiswa
ebhabhadiswa uJohn umbhabhadisi, wamthatha uJohn wamfaka emanzini. Bathi akuzange kuphelele ekuthenini wangena emanzini waphuma wayesethi uJesu manje sengiyaqala ngiyashumayela. No, abantu abaningi once basindiswa babhabhadiswa, abanye basebethi sebebiziwe, abanye ngoba baye kuma Bible school baye sebethi sebebiziwe, but uJesu Kristu walinda until kuze kwehla umoya oyingcwele kuyena. Lithi wathi uma ngabe ephuma nje emanzini, then wehla umoya oyingcwele wawufana nesimo sejuba, wehlela kuyena. Lithi iBhayibheli wafika wahlala kuyena, and wathi uma usuhleli umoya oyingcwele kuyena wase izwi ubaba ekhuluma, wathi le indodana yami engiyikhethile futhi engithokozile ngayo. Meaning kwase kuyisona sikhathi-ke sokuthi manje uJesu sengaqala enze njani, ashumayele. Emveni kokuba sekwehle umoya oyingcwele wehlela kuyena, nobaba wakonfirm ukuthi ngempela na indodana engithokozile ngayo. Uma ngibhekisise kahle, even uJesu ke sehamba nabafundi bakhe, uma ehamba nabafundi bakhe uyabatshela uthi lindani eJerusalema nize nigcwaliswe ngamandla kamoya oyingcwele. Uthi ningajahe nigijime, cha, lindani njani thili nize nigcwaliswe ngamandla kamoya oyingcwele. Base be ready kahle kahle abafundi bakhe at that time. Ukhumbule bebehambe naye 3.5 years. Uma ngabe behamba naye 3.5 years bebeyibonile imangaliso, ngoba time and again bebathuma bahambe bayoshumayela, babeka izandla kwabanye abantu, baphile, bakhiphe namadimoni. So bese zikhona izimangaliso ezithile abese beyibona abafundi bakhe ukuthi kusho ukuthi nabo baphathisiwe. And futhi uma ngakubhekisise kahle uJesu wayesevelile even nakubona emveni kokuba, uma ngakubhekisisa kahle emveni kokuba usuku lwesithathu, ngoba ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo. Bathi mangabe bembethela kwathi ufile engcwatshwa, but ngosuku lwesithathu mayevuka wazibonakalisa kulaba abawu-12 laba, nakhona nakulaba abanye asibonakalisa kubona. Kodwa yizwa ukuthi uthini kubona, uthi lindani nize nigcwaliswe ngamandla kamoya oyingcwele. Meaning ningagijimi, ningajahili ukuthi uma kamoya oyingcwele engakehleli kunina, but wathi futhi umoya oyingcwele uzawufika nje anytime soon kunina. And then ke senoqala ke manje niye eJerusalema, niye eSamaria, niye eJudea, nize nigcwale izwe lonke. But uma ngabe umoya oyingcwele esefikile wehlela kunina, konke lokho kuyasibonisa uJesu walinda umoya oyingcwele wazwehlela kuyena. And nabafundi bakhe nabo kwafanele ukuthi balinde baze behlele umoya oyingcwele. Okusobala ukuthi sonke iyona pattern leyo kufanele ngabe sihamba ngayo, ukuthi singajahi sithi sesibiziwe sesiyagijima sesoshumayela. Fanele silinde size sigcwaliswe ngalawa amandla kamoya oyingcwele, then ke sesingaqala ke manje bese sithi sesiyashumayela. noJesu ke naye waqala ukushumayela ngaleso sikhathi, and wathi uma ngabe seqala kuJesu eshumayela ngaleso sikhathi wathi abantu mabaphenduke. Ukhumbuleke manje sekwehla umoya oyingcwele wehlela kuyena, umoya wamandla lo. And nabafundi bakhe nabo baqala ke manje ukumuva sebegcwala kuJerusalem after umoya oyingcwele usuwehlele kubona, because umoya oyingcwele khona izinto ozozambula emntwini, uzokwambula imfihlakalo ezithile. Ukhumbula umoya uqhamuka kuNkulunkulu, kusho ukuthi uma ngabe uwehlela kumuntu, uhlala kumuntu, umoya ke manje ubusukwambula ubuNkulunkulu, wambule izinto ezikaNkulunkulu. That's why uJesu at the age of 30 wayazi abantu ukuthi bashoda ngani, wayazi iyouth yangaleso sikhathi ukuthi ayishoda ngani, abantu abadala bangaleso sikhathi wayazi ukuthi bashoda ngani. I strongly believe ukuthi issue yeland ayiqali manje, wayazi ukuthi khona abathile la kwi-community engiphila kuyona abadinga iland nje issue yakhona into endala, as long as nje kusesenabantwana balokhu bezalwa bazoyidinga iland. Wayezazi izidingo zabantu ezazikhona, kwakukuningi kwakufunwa abantu. Even at that time uma ungakubhekisise kahle kwakukhona ababefundile and abanye babengafundanga. Mawuthola uJesu yena wayengafundanga, nabanye babafundi futhi iningi labafundi lalingafundanga, leli labafundi baJesu Kristu. Konke lokho kwenza ukuthi ubone ukuthi uma kwakukhona abafundile abanye bengafundanga, kusho ukuthi even in issue ye prosperity kwakuyinto abantu, into nje yokudala abantu beyifuna ukuthi empilweni engathi
ngaprospera, ngibe nakho konke, ngibe nezindlu, ngibe nezimoto nakho konke. Even that time imoto zazingekho but amakamela ayekhona okwakuyona transport yangaleso sikhathi nezimbongo lokwakuyona transport yangaleso sikhathi and futhi kwakuyi transport ayi expensive at that time. Idingo zabantu zazikhona but bheka kuJesu ukuthi uma ngabe khuluma uthini, uthi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Uyabakhipha ke manje kuma issue eland nokuthi mina ngimjuda nokuthi udinga ukuprosper empilweni, udinga imali, udinga zonke lezi zinto lezi. Uthi abantu mabaphenduke for only one reason, ngoba umbuso wezulu ususondele. And sayisithi uma ngabe sikhuluma, sayisithi thina uma ngabe sikhuluma nje ngelanguage mhlawumbe engayibeka nje ibe simple, sayisithi first impression last. Uma ngabe sikhuluma nje ngelanguage esimple, sayisithi first impression last. uJesu la wayeqala ukushumayela, so i-impression yakhe kwakufanele last, and i-impression yakhe isimangaliso ukuthi le afuna ukuthi mayilast yile ekhuluma ngombuso. Ukuyeka konke okunye uthi nayi i-impression yami engifuna ukuthi mayilast, njengoba nje nathi sazi ukuthi first impression last. Uthi ngifuna ukuthi ngaziwe njengenkosi eshumayela ngombuso. Uthi umbuso wezulu ususondele. Ukuyeka konke okunye okuyizidingo zabantu, zikhona idingo zethu namanje ziningi, kuningi siyakufuna, but nayi message eza nayo uJesu Kristu, naye athi uma ngabe eqala nje uyishumayela wathi abantu mabaphenduke. Meaning wakubuka konke before the age of 30 years, wayebuka abantu ngendlela abaphila ngakhona nakho konke. Usethi manje uma eseqala eseshumayela ke manje uthi abaphenduka abantu ngoba umbuso wezulu ususondele. What does that mean? It means umbuso wezulu bowukude nabantu, bowungasondelanga ebantwini until kuze kufike uJesu Kristu. Othi ke manje na ususondeleke manje, awusekho kude njengakuqala. Before bowukade ukude umbuso, but manje ususondele. Ukhumbule ukuthi uJesu mangabe ezemhlabeni uzorestore, uzobuyisela konke okwatshontshwa isitha, uzothi uzokwenza restoration, uzoletha futhi nereconciliation phakathi komuntu noNkulunkulu, uzobuyisela iorder yasemandulo okwakuyiyona eyayikhona phakathi komuntu noNkulunkulu, but kwathi uma kungena isitha le order yaphenduka yaba i-disorder, saxabana noNkulunkulu, saba izitha noNkulunkulu. And ke manje uzobuyisela zonke lezo zinto lezo ne-order nokuthi sibuye sazane noNkulunkulu, sithandane noNkulunkulu. Yingakho ke manje ethi umbuso wezulu ususondele. Ukhumbule yena uyinkosi yawo futhi lo mbuso. What does that mean? It means ukhona umbuso. Angikhulumi ngalo wakulelizwe. Uma ngabe kulelizwe siphila kulona lesikhashana linombuso, kunamakhosi aphethe kulombuso, kunama government aphethe kulombuso, it shows ukuthi ukhumbule lokho kwesikhashana lokwamanje, it shows ukuthi kukhona ioriginal yombuso. Lokho kula emhlabeni yi-copycat ye-original. Ikhona i-original yombuso, and i-original yombuso nayo inenkosi yayo. Awekho maningi kodwa iyodwa inkosi yakhona, and igama layo nguJesu Kristu. And ke manje wayezo introduce lowo mbuso ke manje kuphi la ebantwini ukuthi umbuso wezulu ususondele. Kodwa manje abazokwazi ukuthi batholane nombuso babe sembusweni ilabo kufanele ukuthi mabaphenduke. Abantu kufanele ukuthi mabaphenduke mangabe uye deep njengalelizwi leli, uzobona ukuthi yes liyakhuluma ngabantu abangazani noNkulunkulu ukuthi mabaphenduke beze kuJesu Kristu, bakholwe, baconfess ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi okuphila kwabo, bese bekholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Lithi iBhayibheli lokho kuukusindiswa, ukukhona kurepenta lokho uma ngabe umuntu ekwenza. But kukhona futhi olunye uhlobo lo repentance okusafanele lenziwe, futhi olufanele lenziwe even nabantu abathi bayakholwa.
kusafanele sike sirepente because asikakezi la embusweni lo uJesu ayekhuluma ngawo, lo athi uJesu usondele. Iningi lethu noma sesithi siyakholwa samba amasonto sithi sisindisiwe iningi lethu, but uzobona ukuthi asikakabibikho embusweni, ngoba ukube besisembusweni besohamba ngendlela yombuso. So it means siyadinga ukurepenta ukuze sizokwazi ukuyi-understand indaba yalombuso wasezulwini uJesu akhuluma ngawo. Otherwise sazi igama nje lokuthi kunombuso, siyazi nje ukuthi uJesu inkosi yombuso, but asikaze siye deep endabeni yombuso kaNkulunkulu, asikaze siye deep endabeni yombuso lo uJesu akhuluma ngathi umbuso wezulu, athi ususondele, owaqhela ngakudala. Kahle uma ungakubhekisise nje i-originality yomuntu, uNkulunkulu wathi uma edala umuntu, wayedale umuntu okufanele abe umngani wakhe. Wathi uma ngabe semdalela umuntu wambeka ensimini yase-Eden, uthe uma ngabe embekile ensimini yase-Eden wamyala futhi umuntu, athi umuntu udle kulesi sihlahla kodwa kulesi sihlahla ungadle, ngoba tade udla kulesi uyofana ukufa. Kodwa ke sangena isitha, esathi mase singenile isitha sathi hayi sikhohlisa nje umuntu, sathi noma ungadla la awuzukufa, into ezokwenzeka nje uzokwazi ukuhlukana, uzohlakanipha wazokuhle nokubi. Umuntu ke out of ukufuna ukwazi okuhle nokubi wadla la kwakungafanelanga ukuthi adle khona, kwangena ukufa. And ukufa kwangena lapha, iBhayibheli alikhulumi ngokufa kokuthi umuntu angene ethuneni bese sithi siyamngcwaba then ufile lowo muntu, but likhuluma ngokufa spiritually. Kwa umuntu wafa lapho spiritually, waxabana noNkulunkulu, kwaba ne-separation phakathi komuntu noNkulunkulu. uNkulunkulu wabale, umuntu wabale, wayesefileke umuntu lapho ngoba wadla lesihlahla okwakufanele ukuthi makangasidli. Ukhumbuleke uNkulunkulu wathi uma ngabe umuntu esenze kanjalo, uNkulunkulu wamkhiphela ngaphandle kwensimu yase-Eden, wathi umuntu makaphumele ngaphandle kwasensimini yase-Eden. Wathi ke manje Adam usuzohamba uyophila ngeyithukuthuku ke manje zakho ke manje kuningi nje akukhuluma lapho uNkulunkulu engeke ngene today deeper kuleyo part leyo. But uma ngawubhekisise kahle, umuntu original kwakufanele nje ukuthi ayiphilele kamnandi ensimini yase-Eden, kodwa ngenxa yesono esangena umuntu uthema esekhishelwe ngaphandle. Kwathiwa ngoba umuntu uma ngabe eqhubeka ehlala la ngaphakathi ensimini yase-Eden uzodla futhi lesihlahla sokuphila, and uma engadla lesi sihlahla sokuphila uzophila. So kufanele akhishelwe ngaphandle, ahamba yophila ngeyithukuthuku zakhe le ngaphandle ezo i-punishment yokuba separated kumuntu noNkulunkulu. And kwasekuyalwa futhi ensimini yase-Eden, ngoba uma ngabe ulifunda nje iBhayibheli kuGenesis lithi kwaphinde futhi kwabekwa nekherubhu ukuthi ke manje igade kungasangeni umuntu la, kungangeni lutho. Kwabekwa nenkemba elithi iBhayibheli iyabenyezela ukuthi nje kungasangeni umuntu. Umuntu waqala ke waba kude. Uthe uma ngabe umuntu eba kude kwahamba iminyaka eminingi, eyaba khona iminyaka until kwaze kwazozalwa lenkosi egama layo linguJesu Kristu, oyinkosi yethu noyinkosi yami. Wazala, uthe uma ngabe sezelwa at the age of 30 uyaqala ke manje uyashumayela, uthi umbuso uthi abantu mabaphenduke. Lithi iBhayibheli waqala washumayela wathi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Shuthi manje usezothi ke manje uJesu umuntu manje all along be-separated noNkulunkulu, umuntu manje uzobuyiselwa back manje kuNkulunkulu. Yonke i-restoration izokwenziwa manje. Isikhathi se-disorder sesiphelile manje, yonke into manje kufanele ibuyele back to order. uNkulunkulu manje ubuyisela zonke izinto back to lapho kwakufanele ngabe zikhona, kodwa manje kuyobiza umuntu ozophenduka, kuyobiza umuntu ozorepenta, kuyobiza umuntu ozoyidela, ngoba ukuphenduka kahle thina nje sayisithathe nje ngokuthi nje ukushintsha nje kubiza ukuyidela. Uyabona nje ukuconfess uJesu uthi uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, leyo kho kuyi the beginning, ama stages okuqala ukuthi manje ngiyazidela, ngiyarepenta, ngiyaphenduka, ngiyakushiya manje okwezwe, ngiyayidela, ngizothwala manje isiphambano sokulandela lenkosi ogama layo linguJesu Kristu. And mangilandela yena
ngi-actor ke manje noma ngilandela yena bese ngizokwenza umsebenzi wasembusweni ngoba manje once walandela uJesu waba inkosi nomsindisi okuphila kwakho shuthi wena manje usushintshe i-citizenship yakho from la emhlabeni uthi manje wena i-citizenship yakho ingeyasembusweni ingeyasekhaya embusweni wezulu okuwumbuso kaNkuluNkulu. Therefore mangabe sekunjalo kufanele ke nawe bese uphila njengomntwana wasembusweni. But uma ungakubhekisisa iningi lethu yebo siyasho sithi sisindisiwe, yebo siyasho sithi sisembusweni, kodwa sikubambe kubili, sibambe le yasembusweni sithi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwethu, siphinde sibuye sizobamba futhi lokhu kwala ezweni nakho futhi sikubambe konke kokubili kodwa sithi futhi sisembusweni. There comes a time la kufanele sirepente khona. That's why ngithi indaba yokurepenta iyadipha. There comes a time la kufanele khona ngirepente khona ngithi benginga understand indaba yalombuso. Benga understand ukuthi akufanelanga ngikubambe kokubili. Benga understand ukuthi fanele ngikhethe. Is either ngibambelela kulowasezweni umbuso noma nyawushiya totally lowasezweni ngibuye ngizobambelela kulo othi Jesu Kristu umbuso. And mangabe ngibambelela kulo othi Jesu Kristu umbuso ngilandele inkosi, then sekufanele ngilandele ama order enkosi enguJesu Kristu. Kumele ngizwe yena ke manje phela uyena oseyinkosi manje. Sekufanele kube uye ongitshelayo ukuthi manje ngenzani, kumele ngenze ini, kufanele ngenze ini. Ukukhumbule uyena wazi konke ngeimpilo zethu. The minute nje ubuyisana naye ubuyela kuleya order leya dethamu uNkulunkulu wayekwazi ukufika nje kuAdam at any time ayixoxele noAdam aphinde futhi ayihambele kube mnandi. Wayemngani nje uNkulunkulu nomuntu at that time. uJesu mangabe fike ethi abantu mabaphenduka umbuso wezulu ususondele, uzothi ke manje uNkulunkulu uzothi ngizobuyisela lobo bungani phakathi komuntu noNkulunkulu. La khona ngizothi nguNkulunkulu at any time ngize nje emntwini ngifike nje ngixoxele naye kube mnandi ngiphinde futhi ngihambe ngiphinde ngibuye. I-guidance manje asayithola ezweni kodwa sesiyithola kubani? Kuyu Baba enguNkulunkulu. That's why wathi abantu mabalinde baze bagcwaliswe ngomoya oyingcwele, because umoya oyingcwele mangabe ulifunda nje iBhayibheli uthi uJesu umoya oyingcwele uzolanda okungokukaJesu. Awuzukukhuluma kwakhe umoya oyingcwele kodwa uzolanda okungokwaJesu Kristu ukulethe kuphi? Emntwini. Bese uJesu ethola ubani? Udumo. Kanjalo noBaba futhi naye athola udumo. Kodwa umoya oyingcwele yena ulanda kuphi? kuJesu alethela ezweni, cause okufanele aphakanyiswe nguJesu Kristu. Indaba yombuso iyadipha. Indaba yombuso akusikhona lokhu thina nje sikwaziyo nje ukuthi hayi siyaphenduka ngoba umbuso wezulu ususondele. Abaningi bacabanga ukuthi it's about nje ukuthi mangabe sengisindisiwe kuyothi ngelinye lamalanga mangabe ngidlule emhlabeni ngifa nyobe sengiya embusweni. Yebo kuyoba njalo mangabe uhambe right noNkulunkulu yobuyela back kuyena embusweni wakhe ke manje ingonaphakade. But le ndaba iqala la emhlabeni njengoba sisaphila, ngoba ufika usindiswe usazophila eminye iminyaka. Le minyaka lena njengoba usazoyiphila nje kufanele uyiphile la emhlabeni usembusweni wakhe. Ingakho nje wathi uma ngabe khuluma kubafundi bakhe bebuza bethi masithandaza singathathi sithandaze sithini, uthi nibothi Baba wethu osezulwini, bese eqhubeka athi intando yakho mayenziwe kuphi? Emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Shuthi manje noma ngabe usembusweni wakhe uzokwazi ukuthi embusweni wakhe kuphilwa nhloboni, embusweni wakhe kukhulunywa nhloboni, embusweni wakhe kwenziwa ini. Then manje wenza njengoba kwenziwa kuphi? Ekhaya, kodwa ubukwenza kuphi? La emhlabeni. Shuthi manje nawo uyamngcwelisa uNkulunkulu, uyamglorify uNkulunkulu la emhlabeni, uletha umbuso la emhlabeni. Abantu babona umbuso wakhe kuwena kuphi? La emhlabeni. But kubiza umuntu ukuthi makarepente. Yabona nje uJesu mangabe eqala nje eshumayela lithi iBhayibheli wathi abantu mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele, uyathola ukuthi wayengabathatha abantu ebafake emasontweni. Yayingekho indaba yokusonto. uJesu wayenga introduce isonto.
uJesu engaintroduce la izindaba zokuthi kufanele kube nesonto bese kuba nendoda ethile noma umama othile okhonzwayo la esontweni, ngoba manje sesiphila esikhathini la uma ungakubhekisise kahle sekunabantu abahleli kumapulpiti, uma ungakubhekisise kahle sekukhonzwa bona instead of ngabe kukhonzwa inkosi yombuso ogama lawo linguJesu Kristu. uJesu engazange uzo introduce amasonto, noma kamasonto esekhona amasonto bekufanele abe izikole. Umuntu obekwe nguJesu ukuthi ahole ibandla bekufanele alihole alifundise ngombuso, alidlulise kuyena loyo muntu loyo noma umfundisi, alidlulise kuyena ibandla alise kumnikazi wombuso ogama lakhe linguJesu Kristu. Shuthi yonke into loyo muntu uyayisarenda, yonke into uzwa kwinkosi yombuso ayilethe kubantu, nabantu nabo kumelanga badepende emntwini, nabantu bayakwazi ukuzizwela kuphi kwinkosi yombuso, ngoba njengoba nabo nje sebephendukile bekhonza uJesu inkosi nomsindisi, shuthi nabo sebeyakwazi ukuyiyela kuphi enkosini yombuso, nabo bayitholela ama message direct, ngoba uJesu wayezoletha irestoration ebuyisela yonke iorder ngendlela efanele. Kodwa manje bekubiza umuntu ukuthi makaphenduke kuqala, and ukuphenduka kusho ukushiya everything ulandele uJesu Kristu. Kusho ukuthi manje yonke into owayiprogramiwe la emhlabeni, owayifundisiwe, okunye kwakhona kubi kufanele sikudele, okunye kwakhona noma ngaba kukho kubi kodwa kune impact embusweni wezulu, ngoba manje kukwenza ukuthi ungakwazi ukufanishina completely embusweni wezulu. That's why kufanele konke kube deleted kwasezweni, uqale manje kuzostorwa yonke information yasezulwini yasembusweni ngokufunda ineBhayibheli, ngokufunda izwi. uJesu wayengazange nje akhulume lawa amazwi just nje in passing, mhlambe ngoba ebhorekile ukuthi abantu mabaphenduke ngoba umbuso wezulu sondele. There is a deeper meaning. Wayezo introduce umbuso, nakhona othi ke manje awusekho ekudeni, uthi mina sengikhona, umbuso wezulu usondele. Njengoba sewusondele kodwa kuyobiza umuntu ukuthi makaphenduke. Iquestion yami ukuthi siphenduke saphelela kuphi? Mhlawumbe iningi lethu siphenduke saphelela emasontweni, mhlawumbe iningi lethu siphenduke saphelela kwizinto zasezweni esiyifunayo. Sithema sesiyitholile izinto zasezweni, sasesicabanga ukuthi sesisembusweni ke ngoba manje sesiphila kahle ngezinto zasezweni. Ungaba nakho konke okunye kwasezweni uma ngabe uNkulunkulu ekubusise ngakho, it's fine, but khona kwasembusweni kufanele ukuyibuyele kuNkulunkulu kuyombuza ukuthi mina ke baba iposition yami njengoba ngila emhlabeni futhi sengikuwena, ngikukholwa, ngilandela wena, ithini iposition yami njengomntwana wakho embusweni? Ngoba omunye nomunye une position yakhe, khona omunye nomunye irole azoyidlala embusweni. Umbuso kaNkulunkulu ubanzi ngendlela eyisimangaliso, akekho nanoyedwa umuntu oshoda ngeposition okufanele ayidlale noma umsebenzi okufanele awenze embusweni. Sonke njengoba sikholwa kuJesu Kristu sinomsebenzi okufanele siwenze embusweni, kodwa into esivimbile ukuthi si-understande lo mbuso amasonto. Saphenduka abasonto, salandela amasonto, kanti cha bekufanele silandele uJesu, silandele inkosi yombuso. Ngizoshumayela nje lelo vangeli, ngizokhuluma nje lawo mazwi namhlanje, ngizothi ake siphenduke. Asikakabuyisani nombuso ngendlela efanele, asikakabuyele embusweni njengoba nje esho uJesu ethi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Shothi uma ngabe uJesu wathi uma ngabe eqala nje ukushumayela ekhuluma lawa amazwi, wakhuluma wona ngoba vele iwona amazwi important nabaluleke ukudlula konke. And uma ungakubhekisise kahle ke throughout uJesu ukhuluma nje ngombuso, but sisazoqhubeka ke nayo ke nje silokhu sihamba nayo step by step ngokuholwa umoya kaNkulunkulu. Nakhona uma ngathi nje umoya kaNkulunkulu hayi stop,
ngiqala lapha ya nami ngovele ngistophe ngiqalela kumele ngiqale khona la afuna khona yena but okwamanje ngibona ethi mangikhulume ngale ndaba le yasembusweni. Lalela, sinombuso esuphila la emhlabeni, sithi sila emhlabeni kufanele kubonakala ukuthi nje obula emhlabeni baze bakubuza bala emhlabeni ukuthi wena man there's something different ngawe, babuza ukuthi yini man, banga-understand, basho bathi khona lokho kuhlukile ngawe. That day abantu baqala babona ukuthi there is something ehlukile ngawe. Yobe nawe usuqalile usuhamba kuphi? Embusweni wezulu lo athi uJesu Kristu. Umbuso wezulu ususondele. Lo mbuso ke sohamba nje ngempatho, sometimes asukhulume kodwa kubonakala izenzo zomuntu ophilayo embusweni ukuthi hey kodwa mani zihlukile lezi zenzo, azifani nalezi zasezweni. Awukwazi ukuthi ungathi usembusweni kodwa futhi obufana ncamashini abasezweni kungabi namehluko. Kumele kube nomehluko, kumele kubonakala ukuthi lo wasezweni lo wasembusweni sidinga ukurepenta. Ngizothi nje namhlanje imessage jump ithi let us repent ngokuba umbuso wezulu ususondele. Ake ngixoxeleke more than 2000 years ago umbuso wezulu wawususondele, dala wasondela. Yithi nje siyawusikaze ngathi sisasondela kuona siphinde sihlehle, siphinde ngathi sifaka unyawo olodwa kuona siphinde sihlehle. There comes a time la kumele sifake khona inyawo zombili embusweni ngoba manje kudala wasondela. Sihambe ngendlela yasembusweni but kubiza umuntu ukuthi makaphenduke, kubiza umuntu ukuthi makarepente. Shiya konke okunye, ikhona inkosi enombuso ongapheliyo, umbuso engonaphakade, igama lawo nguJesu Kristu. Yonke leneminye imibuso iyaphelelwa, yonke leneminye imibuso yesikhashana. Ngazi kumuntu, ngiyasaba kumuntu obambelele kwimbuso yesikhashana, ngiyasaba kumuntu obambelele kwimbuso ebhubhayo edlulayo. Ngoba mangabe yonke imibuso umuntu abambelele kuyona, whether usesontweni noma ngaba ukesontweni, yonke imibuso obambelele kuyona uma ngabe iyadlula shothi iyodlula nawe. Ngcono ubambelele kuJesu Kristu, ubambelele embusweni wenkosi uJesu Kristu. Okuyothi uma sekudlule konke uyotholakala ungadlulanga ngoba manje ubambelele kuyena enguJesu Kristu, umbuso ophila kuyingonaphakade. Igama lami ngumduduzi ngakwaShabango. Ngizothi nje mina we need to repent ngoba umbuso wezulu ususondele. Ahlangane kwivideo elandelayo futhi ngomusa kaNkulunkulu. Anibusise nonke emakhaya. Amen.